Hey ngalomzuzu, welcome to Duyaza TV. Hey Nkosi yami. Olunye uhlelo lwethu lelo mina maliqede ukulubuka. Nihave lobuka iDuyaza Brothers. This is Duyaza Brothers bafethu igama lehlelo Lovebacks sibusa uthando. So bafethu nibukele kakhulu ni subscribe futhi and nitshela nabanye because ngiyabona ukuthi baningi abantu abangakalazi. Yes, true. Yes, because uzohlangana nabantu la emgwaqweni. So how nginibuka kanjalo? Kanti Bese uyabuza usubscribe ile yebo ngisaza subscribe and lo muntu usubscribe kuyishandisi kwiDuyaza TV. yes. And then akukho wrong lokho ku right but sicela ukuthi uphinde futhi uyo subscribe kwiDuyaza Brothers Yes, le channel le senza kuyo iLoveback sibusa uthando la zama khona ukuthi amanzi la kama khona siphinde siwamisi noma ke phela sekwashida phezulu sokuba climate change i-drought ithe be njalo. utswayi lugcwele cela umzimba kodwa akunakinga ke zawuthini ebantwini Sanithumela sinibingelele sinamukele kwiDuyaza Brothers bafethu. Wanna say thank you so much for your support. Ngoba esho nje ubafo bafethu. Hey i-channel lena esikuyona sibuyisa kuyo uthando. It's called Loveback. Sibuyisa ini uthando bafethu ni subscribe nibuke futhi nisigaye feedback ukuthi yazi bafana bakaManqele mhlawumbe yabona mengingabuza umbuzo kanje ni kanje asinankinga bafethu imbono yeni ibalekile kuthina kahle kahle siqashwe yini lento esiyenzayo senzela nina ngiyangibamba ngoba sa graduate nje esikoleni sodokotela ingoba sizosiza nina. Nkosi yami. Hey kodwa futhi ngoba nina lezo nje uzobona lesi sizongena la ngizombuza ukuthi usubscribe ile lizothi cha ngizabona futhi bengasubscribe ngihlephula ngempahla kuphela emuva. So cela sondele ihlakwana uzositshela ukuthi woza nesikhwama sakho mama la kusegoli. hey So cela sibeka phansi kwakhamera na insurance ubhala nomuntu ebaleka nesikhwama manje na insurance kama kanjani right? You're sharp, but Sharp. really. Not really, ne? Yeah. It's been how long you not sharp really? Eshule 2 months. 2 months. Awukho sharp. Yeah. So kulo 2 months lo kulungile. Kulo 2 months lo uthonya awukho right. Hey, Okay. Igama lakho ubani? Andile. Khandile. Yeah. Andile uyaphi? We are life force. Explorers. Nkosi yami. Ngiyakuzwa. Mina nguvusi wakaManqele, lona umusa wakaManqele, lona uCamera wakaMen. All right. So this is Duyaza Brothers. Lo oyibhaleleni ukuthi kusize ukuthi wazi ukuthola umuntu wakho. Kuba igama lomuntu wakho? Mzwakhe. Umzwakhe. Umzwakhe una how long uthandana naye and nahlangana kuphi yini le engaka wayithanda komzwakhe? Umzwakhe. Nasiqala ukujola sahlangana eKFC. So like nje umuntu onothando ngisho kanjalo. Yeah. Wabona same day KFC unothando noma wabona uma kulokhambe insuku? Ngabona nje mekhamba nje insuku. So wamnika inamba ngaleyo kami KFC. Yeah. Ongenayo nindoda enye othandana naye. Cha benganayo. Oh single. So you like taking the guy. Yeah, singimophi chance sibone ukuthi yabona. So you were looking for someone or mhlambe nje wazi aye. Bengabhekanga like benga expectanga. Yeah, ubuzama. Okay. And then wathola ukuthi yilento efunayo. Yeah. beauty Yini le anayo le yini lo ibona kuyo umzwakhe? Uthando lwakhe like unothando caring. Into engimcelayo uyanginikeza. Nidoko. Yeah. So that's no second fact. Ay, kala kalfay. Hey, okay. Yeah. Ay, ngiyakuzwa. Okay. So then nithandane for how long? For 3 years. For 3 years. Yeah. Nahlukana sekune how long nihlukene? 2 months mash. Kulo 2 months wona kuwenza Bese ngizona nabanye abantu. abanye abantu. Ngazi noma sinakusisa statement sakho abanye abantu. people Hayi umunye umuntu. not person Abanye abantu. Hey. Kunjani phela nje? Hey. Okay. So okay. Yini yenza ukuthi kethu uzwa nabanye abantu ekho owahlangana na KFC wachaza waba yilento efunayo.
Eish. Yini yanihlukanisa? Into esihlukanisile ukuthi bangasasebenzi. Oh. Nami neyidingwa ngisho. Ezintombazana kunento engizidingayo uyabona. Seyasebenza manje. Mangibheka ngathi sakayasebenza. Mawusi lapha akasebenzi. Ngizobuyela kuye. Even engasebenzi. Yini usuxoshwa yini abantu abanye abantu abasebenzayo kade unabo for 2 months. Hayi banabantu babo ngizoyaphi nabantu abanabantu. What if nayo nomuntu wakho omunye? Sofuleka sizami la ngisho sizozama manje. Hey bo, Kunzima emhlabeni. ngosisi wami, udampele indoda ngoba ibingasebenzi. Bisingasasebenzi. Shuthi yaluza umsebenzi. Wa decide ukufuna abanye wena abasebenza. Ngisho nabangani nabo yiba abanyiphe leyo info. So lezi zinto lezo wayithanda ngaye bese ingekho vele usithi hayi Shuthi izindaba yabangani. Ngasho Mina kanjalo. umbuzo enginawo omunye nokubuza ukuthi sadala nabanye ukhinyeza abangani yini lebeneza labangani? Phatha nje yabona nje. Hlezi yini phathi? On Grover. Yeah, ugroove. Oh, then groove then uthola amadoda. Yeah. So lokho ubukwenze senhlukene noma ubukwenza vele wayile khona Ayila khona. bumchithe uwenza emagrooveni nguthola mama nje. Yeah. Yini babenithangela ibana. Wasithenga. So manje uthi yini siyenza ukuthi ubuyele back kuye umfune back Cause laba banabantu babo. banabantu babo. Yeah. So nekasi uqala wenza lento leyenza labangani bakho wawungazi ikhaya ukuthi banabantu babo noma wawuzi lapho into ozongibiyeka like Bengazi. Bengithi mina ngizothola umuntu ongcono. kubo laba abantu ka. Then abangani bakho bona basaqhubeka yini nalento nebeniyenza kubo labo bantu labo noma wena kuphela nje ukhethe ukuthi Yimi nje ngikhetha uzikeeper. kwiskip buyele back. Yini ufikelwe yiniphizo elajikiswe Obvious benyeke ngihlale endaweni la ngizoba i-side chick khona. So uyabona ukuthi akuna way forward. so okay yeah bela na way forward but then ngoba dusho ukuthi abantu so bengasi umuntu oyedwa ngathi Yeah. and nginesho ukuthi bulala nabo production boy services Yeah. mina ngiyazi phela ngeke kusasho usicha vele. Akekho ovuma uvusa ukuthi benyameni. Ayikulungile sisi. ushoniswa benibuye groove nina uhlabile nje ucela icondom Uthazi condom. kube ibe condom Yeah. hawo hayi cha ngiyakwazi kwathi akumeke Hey, so njengamanje ufisa ukuthi kwenzakaleni njengoba my brother simfonelile sakhuluma naye dala sikhuluma naye usihlela ukuthi sizohlangana naye yabo akazi ukuthi siletha wena ufuna ukukhuluma naye so ufuna kwenzakaleni kulento nje wena oyenzile from nesathandana uthandana nabanye abantu khona nahlukana baqhubeka for 2 months then sekuxakile sofuna ukubuya yini oyilindele kuye ngoba ezofika la uzokhuluma naye ilindeleni kuye ulindele ukuthi uzokuxolela ulindele ukuthi ngeke akuxolele ulindele ukuthini Sithi ngihluleke ngizamile. oh uyacaba kwakhona amathuba okuhluleka Yeah. nenzela lapha Yenzeka. nami plan umathi uyaqaba no plan so manje ngaba wena uzokuthi njani uzomove on ufuna abanye abantu aba right or uzobuyela back to this scheming Shuthi ngizohlala ngibe singing ngilinde umuntu right. beka ngawa abafana abasingile la ngaphandle ubehlala la ungahlala Yeah. no bungezi bafa khona ufuna uzalima ufuna ukugosha ngomama hayi mina ukukuthena ngifuna ukusho kumama nje kodwa nje into engiyibukayo ukuthi umama ushe out eGrand wahamba wayofuna okusha kwanyiwa lapho usefuna ukubuya futhi uzobuye nogcosuka into engesabayo ngithi uyavuma nawe ngithi Ngiyakuzwa. uyayivumela into engishoyo ukuthi ubudla wami Ngiyalibona iphutha lami. uyalibona iphutha lakho ne hayi asifoneleni umjida mfethu umjida I think this is tricky yo angazi nothi ngitheni
ya lento yenzile kodwa akuhlangothi asifithatha Nkosi yami. Thola ke wena ngikhuluma nana ne. Mzwakhe. Njani? Kamba kahle mfethu. Hayi kapha kahle kabe. Number 1 number 1. Yazi nje mfethu sengifikile ke la. Yabona nje ngicabanga ukuthi eflatini lakho cause location ingehlise la. Ngicabanga ukuthi iflat lakho yilelo engilibukayo. Mongehla nje uphume ngaphandle wehle ngathi uzaka izansi uzongibona. Ngigqoke ijacket ebrown. Oh okay. So ufikile uthula ngaphandle manje. Ya ngila ngaphandle nje no mhlawumbe 2 minutes ngifikile. Qeda kusho Uber la manje. Alright. Ngicela ngiphi nje umzuzu ngizoyena lapho ngathi da. Hayi uba lapha ethu. Alright. Ngozweke. Othizi. Are you excited? Bit scared. Ngiyasaba ne. Hayi nami bengingasaba. Nami bengingasaba. But ke ayehlisa umoya my sister ngoba sisila zama ukuqonda izinto zakho. Mawucabanga yini eya influencer kusiyebuka umjika wakho right sibuyele abangani noma mhlawumbe wena uthanda izinto wajoyina abangani Thandizi nabangani. uthanda izinto nabangani nempiyani Oh. wayesona yini Kakhulu. Hayi. Sengifuna ukuzolova mthuzothi. Yeah, I'm really looking forward. lento lena mfethu angisho ukuthi mhlawumbe mina benenza yona kakhulu nawe nabangani bakho but sengiyayibuza cause ngathi cishe ifanele yenziwa ngabaye lento mfethu ukuthi kuyatshontshwana base ugele bakuphuzisa uphuze bese mhlawumbe abanye bafuna ukuhamba nawe ngenkani abanye bayatshontsana abanye yabo ayibingakufikile mhlawumbe isikhathi anicabanga nisami Anye ukucabanga mosowudakiwe into lezo. ngicabanga usasa Njengoba necondom ungeke uyicabanga uma usudakiwe. uyicabanga madoda yabona ukuthi kuningi ongacabanga masudayi but masusopa bese uyacabanga kuseshazini usho ukuthi nje mangafika abangani bakho la or mina mangakhepha nje Jamesini ngiyibekela ngithi asimshaye angeke uphinde ucabanga ukuthi ushayela abangani bakho around njike around Hayi sengisifundile isifundo. kungcono mawusho njalo phethu hayi ithandana neleziya bafuna ukuzala kithi Mlungu. Yena uthi nasiswami ngiyokubeka emotweni. yeah umfake emotweni ubafo So khona into oyiphethe ukuxolisa Eish, into bese ufuna ukuyinikeza ubafo uxolisa ngani ayikho ayikho le. bengamnika uthando. Uthando. Hayi it's fine. Hayi ngicabanga ukuthi lo hayi deserve chocolate. yeah Sorry. Hayi kabi. hayi akushongo mina akusiwamazwa aphuma kimi lo akaze ke shothi khona oyideserve khona ongayideserve chocolate nje hey Nkosi yami kodwa ke ngesisho lutho phela oseyishayila akayuso soyosila akayidlo soyidlile udla icala nangu mfethu uyasondela ngapha mfethu nkabi yami Ngisukindisa. mfethu yabo nje zoqala nje ngikhulume ngeshandisi le hayi ngumuntu siyavlogga masihamba thina Alright. siyavlogga masihamba thina akhona uso nje ubhedayo inkabi yami legama la sibiza ucameraman cela ungene ngala mfethu no mfethu thina sabantu abavlogga masihamba yabo nje besishusa ngefoni kanje Okay. hlezi sisho uthwala siyakhona Okay. yini iPhone 15 years nje le inkinga yakho So njengoba ngani content yani kahle kahle mani vlog amajita. I content yani le. no kunaphethe ukusiza abantu nje kwesikhathi okunye ukuxoxa nabantu nje about life impilo yabo amajita ukuthi hey mfethu khambani yabo ungathini ukwenzakalini yabo into kanjalo kodwa lokho esize ngakho lawo na mfethu ubuza ukuthi i-content ethi kanjani vele uyayibuza vele uthi yini lesiyenza la Kahle kahle. cha kulokhu sikuhlukile esize ngakho la Alright. thunyiwe na mfethu lo muntu osithume kuwena Hey, awunothi ngithini ufuna ukuza ngithini kimi or kanjani? Kuita ubani wathi namba naye. khona Ubani? Hayi ukuchazela baba. yini kukhona izitho nazo
Or Sumuntu ezitha ukuthi nje umuntu ezitha. ya man Igama lakho ubani sibona? umzwakhe. Umzwakhe. Nongenzela nje ababukeli kwethu. Umzwakhe ka. No mhlawumbe no join late siqalile ngisho wazi khasikhuluma nomzwakhe. Alright hayi. No wena mzwakhe phezulu kabi yami njengoba sengishilo ukuthi umusa lo ngovusi mina cameraman lo siDwaza TV Okay. sibe iDwaza Brothers futhi yamthola. Alright. Alright. So intenzakala kunomuntu osithumile la kuwena lo muntu ukhala ngokuthini bekade nizwana because belile relationship yeni be right yezwi manizwana so wahamba ushuthi kwaba nenkinga ezavela makuba nalezo nkinga wena ngathi usumuntu ongasayishayi ukuthi uphinde umlalelo ukuthi mhlawumbe axolise orazehlise ngento ayenza manje useze wabhalela thina wasicela ukuthi sikudonse nafethu ngoba nje ngikufonela ngithi ngila ngaphandle ngihamba nayo lo muntu lo because usezabe kaningi ukuxhumana nawe akasakhona Kade kufuna. Wanda ubani lo ukuthi nje mina igala manje singaphuma ngisabheke emuva ngisabuyele emuva yiwe ngimangele namanje ukuthi lo muntu onithumele ukuthi mhlawumbe uyazi na ukuthi ikagcina cela usizo lwenu ukuthi maybe nizela kimi kanjani uyayibona. laphethu wanofama agents wakho nokuchila nawo akekho umuntu owaqabana ngayona ogaba ukuthi ikhambe ngafa Yeah, or family member. Okay, ngiyacabanga ifamily member and then yeah, namachita akhona nje yeah. But angicabanga ukuthi bangaze bayenze ithulele extreme ukuthi bayenze into ebathumele yeah, sho ukuthi I know lo. you never know lamampela. never usanda lo muntu usingana two so ngeke wena ungayitshela ukuthi hayi kade yabo yena uyajabulela ukuzwana nawe kuyinto ebalekile kuyena ingakho egcina enza imizamo ukuthi ibize sina ukuze ekwazi ukuxhumana nawe lento ayichaze because eyahluleka ukuyichaza efonini akakutholi Yes. so manje ufuna umthona indlela ukuthi ekuchazele straight ekubhili Face to face. tshela jayami kwaba yimistake mfethu sasimshayile or hayi ulona wasixabanisa yabo into kanjalo ufuna waze into kanjalo Mara uyangiambusha lo muntu phela kanje ngicabanga phela mina lento le namakhamera awunayithukusa ngaba umuntu kanjani Hayish. Okwamanje angazi ukuthi angazi. Awazi. Khuluma iqiniso hayi angazi. Ngizobe ngicabanga. Kuleka in the next 5 minutes uzokwazi. so was ngicela ukuthi so lo muntu sizomlanda le Okay. manje ufike lana Hey, why ngithuka madoda? Hey, awanda ngathi. Hayi ungathi mhlawumbe ungajabulela nokumbona. yeah so into enzakalayo lento sizokhipha la sizofuna ukuvala ublind amehla akho ukuthi bayifika la ungamboni lapho umuntu ongafundi umbona bo asazi phela ukuthi nakho kwenzakalani so sizofuna ukuvala amehla ukuthi befike la bese bana something afuna ukuyisho kuwena and then ke mokuthi uyamrecognize ivoice ungayikhipha ishandizi mawuse umrecognize sokubuza ukuthi uyarecognize yini bosa yeah kodwa mawuse recognize ungayikhipha usayi yezwe ukuthi ubalo yikhiphe Abantu sesibafakele impahla eningi eyibaba le. Sombo bali. Njoba ngithuke na kanje ngizobaleka madoda. akathu kabya awumvulele lapho emotweni uze naye ubafo ezwe ukuthi yini lengaka Hey vusi mfowethu. Hayi kapya manje. Angimangazile namhlanje hayi. ungawari hayi khona vele ngikumangazile Hayi ungimangazile kakhulu hayi ngithi le ngicabanganga nje hayi kodwa kodwa kungaba isimanga esihleke asithembe kanjani sembe kanjani asithembe kanjani wena mfowethu hey Sanile ngake tholakala kuyi. ngizocela into eyodwa ne okay no angisakhulumi nawe bafuna usekhona usingayi usefikile usingayi isefikile uphambi kwakho nje ngamanje alright ngicela usho whatever ofuna ukuyisho before avule indwakho Yo, mzi. ngithi mzi yini uyamuzwa nomzi hey uyiwani umuntu ongibiza kanje hey hawo uvana ukhokho wakho asigogo engamcabangi nguye lo ukubiza kanje uye phela gogo wakho uye kuphela okay qhubeka manje Ngifuna ukuxolisa yazi.
like wangambuza wangizila ngabantu like after isikhathi esingaka singakhulumi nawe and then Angisho ngiphenduli. Uyawaziba msamalona ama-message wami. yeah but kusho khona kamkhulu nganakayisa Manje ngeke uze years ay mina lo muntu ngesikhathi ngakhuluma naye bafethu yo like yeah man ayiphilanga kahle umuntu yami naye usisi lo benithandana ne kakhulu waba nama-flop or wona benama-flop. akanichazisele njengoba nithumele uyazi yena kwenzakalani njengoba nichazise elazenani mina ngabe unitshele yonke into ukuthi kwenzakaleni ngapha sethi unukuzwa iside lakho le story Yeah, cause okay ngilungile yena osichazelile ukuthi uflophiswa abangani bebelokube ama-groove wara in ngoba and kade ngimkhuza ngalento leyo kale kudala ngitshela ngalabangani bakhe yeah engakulaleli. ngilaleli But then nangu-ke manje ubuyile usekulalelile userealizile ukuthi lento oyenza oyisho into eyi-right yahlahle for yena for nina so na manje ulana uzocela i-love back kuwena ucela iphinde niyiqhube lento enike nayiqala. kanjani urealize sokwenzakaleni yini kwenzakaleni phambili bakucuthile awusibona ukuthi mhlambi hey umuntu ngathi beka right for mina lo angibona ngathi mina phela singa into yalutho mhlamba azibonela abangcono yabo like eyikwenza kuningi okwenzakela uyazi naye akusabangani kuphela sunke ibhlungu kakhulu ngaye ukuthi nje namanje ngithase shocked ukuthi yo okay now ngifikile So uyibona le ungamlindele ngithi ngaba umuntu ongami mix fikile awufike Ngicela uxolo tu. Ngiyacela. mhlawumbe yini ufikile ongayisho vele fikile uyazi bafuthi obula vele uzocela uxolo ufikile ngicabanga ukuthi mina ubafu umtshele mhlawumbe ukuthi awusahambi nobani bani awusakwenza ukuthi kunjena umthembisa ukuthi from now kuzoba kanjena mconvince nathi sizobelieve ukhaya ufikile kaphela ushintshile kodwa mase ucela uxolo nje awuthembisi ubafuza ngasiyexolela then what if uyapuwena uyadambama uyaphuma uyela lapho asazi like yonke mina umxolela ngamxolela kudala futhi nje ngakhuluma nenhliziyo yami ukuthi yazi sharp shoot akasekho right now ubona abangcono yabo umxolela ngixolele but hey yokuthi isazozophinde ilunge inkathi ulahlekelwa umsebenzi yeah intonyana ezinjani into zambi sasephansi kumanje izinto zihlangene manje impilo ngathi ngononyana yabo usho lot konta ayibonile kuma status wakho ubona uyasebenza usebo nginamanga nthi swami no phela ngithi sikhuluma iqiniso ngoba njalo cause ngiyakubona ngathi wena mhlambe ufuna sekukhulumele yabo mina sengikhuluma into bona nokungilahla kangazi mina ngibona ngathi maybe yiyo kungivulela indlela or kungilayithisile nokunye yabo ukuthi ngithola isikhathi ukuthi ngihlale ngizazi nami ngiza-understand njengomuntu ukuthi ngifunani angifunini empilweni yabona ukhona nomunye umuntu onobusumtholile taphe noma hayi usasowena nje ngisaseyinto manje yeah lo muntu samthanda nokumthanda thi ngibe kanjalo yazi mawuthanda umuntu anyeke uvele so move on kanjalo uyayibona lento le so yabona njengamanje fikile iselela kuwe isingile ubafo usakuthanda khuluma nobaba the stage is yours show me your talent Ngizotshintsha mzi. muha kanje Sayenze lento lezi bengizetha. mama but why after isikhathi esingaka kwenzakaleni uthi ngeke uvele uthi ushintshile yini yenza ukuthi kind of kuya manje kimi kwenza isikhathi esingaka Realize la ngisho lithi ngisakuthanda. laba kade ukuba ubathandi urealize ukuthi no man ngithanda wena nangu umuntu kahle kahle akusikho futhi okushilo lokho la ushilo la ukuthi wena laba kade ukubo banabantu Ba. ona usawusho lokho mama Maka seka ngithanda yena ngisho. wena mama wena uzenza ukuhleba ufike wachuza okuhleba bakujikela wasubuyela back ku my brother and manje we are giving you a platform yokuthi manje uyibike kubhuti uxolise nani umchazelo ukuthi hayi okay wenza iphuthu 1 no 2 no 3 but still you are failing uyahluleka no it's okay yazi I think uhluleka kanje labangani bakhe bami-influence kakhulu umama usiso sharp kakhulu anye ngicamba manga ukuthi nje angazi ukuthi maybe labantu laba abangani bakhe ukuthi pressure liyamfakela yona uthi yani angazi bona lento le njengoba nisho mhlamba ambonisa onyo clever but wabona ukuthi ayi lawo clever laba ngathi bathi clever idlula kakhulu
angazi obibulele but angazi akasho yena ukuthi ithini into yakhe futhi namanje nje yiwo ngithi ngisashaqekile namanje ukuthi hawo andike ezana abantu kanje yazi kwani mina phela ngingakaze ngithandane naye but I'm not convinced ukuthi Yeah. let azoyifuna kuwena uzabona. you're not convinced awubuyiswa mhlawumbe ayibonile nje kwanisho ukuthi Hey, angazi ngoba nama intentions wakhe angazi So ungangiphi chance uzobona nithi ngishintshile. ufatla akusinto engayenzakala overnight le cause nami ngisase shocked over manje bengakulindelanga ukuthi uzobuya uthi ngitshele into ngitshela understand yes uthanda ngisakuthanda but kusase kuningi kumele uprove cause uyazi ukuthi kenzakale Uyazi ukuthi umthuli sibuya. inhliziyo yami kangakanani Shuso ukhohle ukuthi sibuya. ukuthi sibuyaphi yes sibuyaphi but ukwenzeni wena la njengoba sihlokuni wenzeni nibuya kodwa endleleni wamdukela. yayibona lento le dala sonke uyazi wena dala sihamba soyithulele Erisho lokho ukuthi unavusi uthe usebonile ukuthi useyatohoza. Uyabamba nokuthi wamyeka Ngoba engasasebenzi and then wayesebona kuphi kuma status ukuthi useyasebenza. usiyasebenza. So manje ibuyize lana my sister angisazi noma ukuthi lento osibizele yona la igenuine na yabo ngenzeka ukuthi kahle kahle ngathi usimoshela isikhathi wena ngenzeka ukuthi mhlawumbe ubuya kubhuti ngoba esesebenza kahle kahle yes labo uthandane nabo banabanye abantu baho clever nabo lo usiyasebenza so ngcono ngibuyele kuye lo wayengithanda ngicomfortable naye comfortable nami basically hayi ngoba umthanda lo mjida wo Ngiyamthanda. ubuyela ngoba usiyasebenza Cha. Ngiyamthanda yena. Baba angazi wena ufuna ukuthini nekethu la because mina bengisilazi ukuthi my sister uyena umuntu osibizela sizomsiza yabo. Kodwa if asizile uzokufoster wena ukuthi ubuyelane naye. But bese indlela ukuthi nikwazi ukuthi nibonane kanje because usekuphela isikhathi ngakubona. And then ekwazi ukuthi eyikhulumele but ngibona ngathi namazi okukhuluma akanawo ukuthi yabo. I don't think angaba ngoba uyazi indlela ongenze kabuhlungu mfowethu kakhulu uyabona lento leyo kakhulu iyo ngibuza nani njengoba explainela angazi ukuthi ni-explainela wanichazela wathini wandlulela wayebeka kufe yabona sina into esichazele yona sichazele nje ukuthi abangani bambhayizisa wabona i-life ngaphandle and then kanti i-life yangaphandle inabanikazi bayo so manje ufuna ukuzocela uxolo kuwe in kanje kodwa manje ngicabanga ukuthi kwakhona lokho kunzima ukuthi akukhulume manje la yabo so manje nami ngeke my sister ukuthi ngitshela ubafu ukuthi akaxole ngithi akaxole kwaye wena uhluleka ukuthi umenze ukuthi akuxolele. ngendlela nibeke ningayi situation wena let's say usiboyenza kanjani nanguyeza Ay mina ngiwena vele isithiwa ibhekane nami njengoba benza kanje njengamanje ehlulwa na ukukhuluma hayi kabi kodwa cha ngeke bengengibuyele hayi kabi kodwa mina usamthanda let's say uyazi ukuthi yeah isikhathi malokhu sihamba kuthiwa siyakwazi ukuphila nezinye izinto enzima so ungaphila nokuthi isikhathi masihamba ngicela ngikwazi ukuphila nokuthi ngiyamthanda kodwa I have to move on even though ngimthanda because aka convince ukuthi kuyisona ukuthi lento imviye ngempela ngayesayenza like and ukuthi isona sizwe ngomlomo but not actions yebo angazi amahloni yazi wathi ngasiba khulumela angimkhulumeni ngiyacabanga nami angazi akakhulume ngimuzwe ukuthi uthini yena into yakhe yabona lento le That's why ngibize nina ngisho ukuthi nizongisiza. na mina ngibona mhlawumbe ubize ethini ukuthi sizokukhulumela kahle kahle kanti asikhulumelana thina sihlakanisana phela nje bese sihlale eqinisweni wena my brother mfowethu honestly speaking genuinely speaking ufila kanjani una ngale situation my sister yazini mina ngizoba Yeah. honest kwelami side sure sisi ngisamthanda nebut Okay. njengoba libela ngekho Yeah. ngizokhuluma iqiniso nje imali Sure. epepa ukhona umuntu osengathi igelisana naye we understand okay so angazi ukuthi ngizoyithina ngiyekele lo muntu ngoba nakho manje wona nakho sobuyile uthi ufuna uxolo kanjani so ngifuna wazi situation yami ukuthi ngika nomuntu okhona Okay. Manje mina ngeke uzungiphi chance.
angazi ukuphi chance but already sekunomuntu ngiyenzile ngingilahle lo muntu lo for yena. Ake sikhulume esayidini ngifuna wazi angithi already uze nabantu. So asibeke bhawu wazi na ukuthi if ufuna ukuya kunje. Akunandaba ke. Kunendaba. Sizoba yi-2. umuntu bayithuba kuyena uba Yeah. so awumandi ukuthi ujosese khona omunye. Ngizothini because ngiyamthanda nami. Ngenkathi wenza yonke lobufirifiri ubukwazi uJamthani. Or really ndaba emisebenzi nama ngisunderstand ukuthi mhlawumbe ngathi sekayabona ukuthi life I just ubuza ukuthi ngenkathi wenza lezi zinto and lezi. knowing him mina ngimazi akusumuntu beyangayivuma umuntu lo ufuna kube uwe. So manje nangu sokumuntu othi I soba yi2 nami angisunderstand ama intentions wakhe ukuthi athini kahle kahle. Angikho sure wena angazi. Like inama doubts amaningi myself. Cause nanokuphuma wapha ukuconvincing ukusho ukuthi vele Ngicela kaMampe. i-patience ke. Okay so umuntu lengayi sithi into yakhe. Sizoba yi-2. Futhi uzoyenza isithembu. Umoje umucabanga lo sisi uzokuvuma ni lokho. Cha yena uba afuna wona amandla esithembu. Uba ukusho wena ukuthi uzokwenza isithembu. What if uba afaka nawo amandla esithembu? Ngiyabona lento leyo. Izobonakala iplan. Uzobona blind. Singasakela sekusebenzisa uthando lwakho. Lo seliplugin nalolo lubuye ngabe. Angazi. Oh sinibuza yena. Okay. Sisebenzisa uthando lwakho. Ngiyamthanda musi mayenze kanjani le. Ubungakuboni lokho ngenkathi usenza lo bufirifiri leyo. Uyawaphendula umbuzo wami. Kulesikhashana lesi kade ubona amaguthumela wena. Bathi sabona laba obut laba amaguthumela. Ubungakuboni lokho ukuthi uyamthanda. Thina ngilahlekile. Belahlekile sikubuyile manje. Uthi bakho belahlekile usekhonile ukubuye back to her senses. Wa realize ukuthi kahle uyakuthanda. So when the question is, are you willing to sacrifice your relationship you have nalo muntu wamanje and take her back in? Angikho ukukhuluma iqiniso nangi njengoba kalahlekile. Uthi lahlekile wayenzakalani? Khambila ngazi. Nezifo futhi nala ngaphandle. Understand lento la. Ngazi ukuthi kuya kanti sekabuya ngiphathilile. Ngiyabona la. Apha sokumele ngifakele lo muntu lenginayo. Uyayibona mali indaba Alright. amnibisho ya. Okay. Yeah. Atuningi nje. Okay. Thi alingivile. Angazi noma Right. nawe uyamthola. Yo. Hey bo. Angimtholi. Shuthi manje sekufanele siyo test. Uze sibuyelana. If that's what it takes, yeah. If kamampela vele uzimisela njengokuthi uzimisele yix. Bese uzomkhipha lo zona ngayo. Leyo hayi. Angiboni. Yonke nakhona ngithi sacala iprocess ukuthi ngixole anye ngiphela ngivele ngixolele overnight ngoba sokuthi so testa senzini. It's like when I uthatha advantage uyazi ukuthi ngithanga but yenza ngakhona. Nina how long nalo muntu othandana naye manje? Mthandana. Lo ngizwana naye manje sina like 2 months akusikinto esaseyithu. Sase fresh. Yeah. How's it going? Kwamanje hayi ku-right kakhulu. All right. How do you think she's gonna feel mezwa uthi uthanda omunye umuntu esimame la kuKamela? Okade kuyi-ex yakho. I think uyazi ngike ngamxoxela like naye mhlawumbe ungena kanje uyazi ukuthi le ndoda le phulwe inhliziyo kabuhlungane so I think ngangiphathisa okoqana la nto engizwana naye manje. Yabona so namanje ukuthi ngibuyele emuva futhi ku-Andile hey Beyazi nje ukuthi mhlawumbe nama ayibona nje phela episode umuntu wakho. For the fact ukuthi uzwa into nithi nina asambisa kwadokotela sewuthi ekhaya. Uzothi ufuna ukubuyela back. Kahle kahle nami ngisho ukuthi sila ngiyayibona lento enisho uyabona ukuthi nje kuningi ukuthi nje Samthanda. Samthanda. Talisho umuntu wakho uzothi samthanda. ungani uzwe yasho ukuthi kakhulu. nami ngiyazi vele ngisamthanda Okay. kakhulu Okay. All right. ngisamthanda yabona Hayi ngcono. Okay. At least uyigwaza ngowa. Manje okay Yeah. kulungile nithi isolve kanjani kwenza kalezi Conclusion. sisolve kanjani le ndaba. Ake ngizonyanga ngawe njenge out. I mean I think samele ngiprocess still never mind ama feelings ukuthi ngisamthanda man
I still have to consider lo mntana abantu okhona manje ukuthi ungiphatha kahle azange angishiya bona amagwijimela ukuthi inangazi ngiyibona lento le ngoba angazi igas makabuya kanje still ubuyani Sizoyeke so test sibone iway forward. Angazi but yeah akunakuthi ngizomkhipha mina lo muntu okhona manje wazi nomuntu khona as much as wena uhambile manje ngeke uzumkhipha kuya ukuthi ibona abantu sekuzoba uyi-side chick hayi ikhitite engizoyenza akunandaba ke. yizwele Hayi Okay. No, ngizocela sibanike ithuba bodwa nje. ya beke behlanganisa into zabo. Hayi kulungile. Sicela ukunidedela. Kulungile nikhuluma izitori zenu bafethu. Bafo asikumoshela ngesikhathi mhlawumbe ngathi hey ningibizele ex yami. Yeah. hey ya lokho ningisurprise but hayi kwenzakele kumele kwenzakala ukuthi Showcase. No ngicela nikhulume nje mhlawumbe yabo. Nicacisa uba mhlawumbe ezinye izinto mhlawumbe my sister nokukhuluma kakhulu phambi kwethu angazi mhlawumbe udinga ukukhuluma wedwa yabo angazi. So ngicela nikhulume asisho ukuthi kodwa uthatha inqumo wrong. Thatha into right. Ongright ke kwaziwa wena. Engangimanipulate. alright ngiyabonga bafethu Okay, correct. My sister angazi noma mhlawumbe masuqeda ukukhuluma naye uzohamba nathi noma Ngizohamba naye. Okay. Sharp. Hola. Hayi. Oh yeah. Yani so zonke sihlangabezana nempica abadala. Ngapha siwela ulwandle. Ayiswelulwa. Ah, Futhi sika cameraman. hey madod. Hayi. Hey Jesus. Sawuthini ebantwini. Sawuthina abantu asibize la ngosesikhulume naye. Yeah, yazi ngimbona ukuthi ulokade lokho ezulazula. Sawubona. Salusuza. Sela juze ngapha kancane. Awuhamba wedwa awunamuntu ngeke kwenzakale lutho. Sifuna ukukubuza nje mbuze mbala. Oza. Lazomsiyade lokho ezulana. Wadlula bhekani. Wadlula bhekani. Wayani. Wehla wayani waphinde wabuya. Manje usabani ngizokhuluma. Sabani semasabhabsini. Hawu nange sesazibale. Webhuti. Yini manje lo phezulu. Lalela. Haw. Hawu. Ngafethu enibukela lapha emakhaya ucameraman wethu ukhala ngokukhathele. Bakuthi ukhona omunye Yeah. ubukayo lapho ongakhathali. Yes. Wangqena Une ukuthi energy. wangqena ukuthi Usho nje ukuthi cha mina bafowethu ngisebenza nani. uthi ukhathele lo sebenzi. Ukhathazwe yini? Awusixoxele. Ombuthi. Ukhathazwe yini? Ungakhathali. Ukhathali. Hayi isumo. Kumele uguqa ngedolo bese Somo. uhambe ngamadolo phansi. Uyabona manje bese gijima uqhamuke ngesizwe njengenyoka. Exactly. Usichika Ube sniper mfana. Ube sniper. Yabo. Sikazi. Yabo. Yabona nje namanje ngiyakubona uyibambe kahle lempahla. Awukhathele manje dala ngathi. Hey, hawu. Phayiza. Senjani eqhaza? Wathi umfana. Hawu. Hey, take us home.